Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Hayi ntombdala, hayi ntombedala. Awukusho. Uzoyeka nini lo mkhuba wakho ngoba ngiyakubona ukuthi awunalutho. Abigail awukhulumi. Uzongifunda ungiqonde-ke namhlanje. Yabona leli ikhandlela leli. Buka uyasibona lesi sibani. Yisibani esimhlophe. Lokhu kuchazani ke? Peace and harmony. Uzongifunda ungiqonde wena. Ngiyakuzwa nje. Awungazi. Ungikhohliwe. Letha la, letha la lesi sandla sakho. Uzongazi. Khuluma. Uzwani? Uzwani? Yebo. Ngiye ekhanda. Ngikhuphuke. Ah, hey, yaqinisela intombi endala. Ngiye ebusweni. Ngiyasondela. Uzwani? Hayibo ma. Ngifuna ukukushisa ubuso namehlo. Ma-ke. Umenza ma. Umshisela manje mamncane. Manje ubona ukuthi iplani elihle lokuthi uphazamise usu lwami. Cha, uyamlimaza. Mina ucabanga ukuthi ngiyadlala yini? Ubona ukuthi angiboni. And next time uzovutha. Ma, usungazumshisi. Uyagula nje mamncane uyambona. Ugula yini lo? Mbuke ma, ubuke useyakhala nokhala mamncane uyamshisa mbuke. Hawu ukhala kahle. Lalela ke khohlwa lo ogulayo. Yazi ke into engifuna ukuthi siyenze usizile usheshise ulunge. Ngifuna sihambe sedrobheni. Siya kummeli wami wale ekhaya. Ngifuna ngiphenyele kahle nje ngale nishi nishi yakho nalomfundisi wakho. Ngifuna angiphenyele kucace gca. Yangizwa yini? Hayibo ma. And mangidlula lapho ngiyabuya kuwena wena. Ngothi ngiqeda ngomfundisi sekuvele konke sekucacile. Ngibuye. Ngigibele phezulu kuyikhanda lakho. Ngifequze mana uzongibona. Wena asami sukuma. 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 Usukume ka wenza ukudla kanye usale uyisinkwa lapho. Yake. Ithini into yagogo? Shintshile umqondo manje. Mqondwane, Ngiyagogo manje. awusayi gogo. Hayi ngiyaya. Hayi awusayi. Lalela yabo manje ngifuna senze siqophe umlando namhlanje. Yini manje? Yabo sisi. Ngifuna simgqeme ingozi engeqiwa ntwala. Sekwenzekeni? Somgqema inkamba beyibuza ke manje mfundisi usisi. Kwenzekeni ke manje? Yabona mfundisi mangabe wakwayitshethi mina nenhliziyo embi. Ma wakwayitshethi khona iconsi lobulwane la kumina. Usho ukuthi umuntu odlula wena ngenhliziyo embi. Awukamazi usisi. Isilwane lesiyana Wenzeni? sengushintshile umqondo. Uzama ukungishisa namhlanje kuseni. Hayibo. Uzama ukungishisa ngiphila. Yesu. Ayi kanti nenkinga ke kacela. Ngaphezu kwalokho uya kuloya mmeli wakho obukhuluma ngaye. Njengoba sikhuluma nje bahambile bangishiyile bakuyena. Ngitheni ke? Ngiyakutshela. Kodwa ngisenandaba siyagogo manje. Cha, asisayi gogo. Hhayi. Awungizwani ngithi baya kummeli njengamanje. Siyagogo. Uzama ukungishisa manje, ukade zama ukungi. Uyabona la ukuthi ngeke uzubona. Uzama ukungishisa ngiphila. Usithi ukuthi kufike le ngane yakho uSine, ube uthi uSine akafika kanje, bengizoshaya ngiphila mina. Siyahamba. Kodwa ke nami sengicabangele kahle le mali yagogo. Yabona uma siyithola ngiyaphuma ngomkhukhu Yebo wakho. gogo. Ngeke phela angithi ngithe siyahamba. Wathi Lalela asihambe. mina. Asihambi ke siyagogo. Wena ucishe washisa uphila. Wena ucishe washisa uphila. Hayi, angihlangene mina nalokho. Uzolalela mina ke. Njengamanje siyahamba. Uyeza umfana njengamanje uzosiza ngale nto. Umfana wakaba. Angeke phela siphume silambatha lana. Angeke siphume singaphethe lutho. Usho ukuthini manje na? Siyaqoqa. Siqoqa yonke into. Kuqoqwana. Siyemajikeni manje mfundisi. Sothatha yonke into la. Hayi, hayi. Awuthi abekho njengamanje. Hayi. Abekho njengamanje bahambile. Sala senza thina siyaqoqa. Siyaqoqa. Uma befika hayi bazofika ekhala ibhungisi. Makathi awumuzwa udadewenu lona. Anginenda udadewethu uliyanto njengoba ngithi uzama ukungishisa ngiphila. Ufuna ngizole umuntu onjalo? Uzama ukungishisa ngiphila. Hayi, hayi makatha. Yini? Hayi. Mase okay. Mase ubamba udadewenu uthathe yonke into. Udadewenu uyakwazi ukuthi wakhipha, uyawazi umuzi wakho, uyazazi izingane zakho, uyazi. Uzokwenza njani ke? Kusho ukuthini lokho ukuthi uyawazi umzamo? Uzokulandela hambe oyelanda into Ngibe ngade zakhe. ngenzeni mina ngiyobe ngihlanganaphi nokuthatha into kwento zakhe? Kanti uthini ngoba uthi uyazi umfana sizoqoqa yonke into lana. Ayikho into ezongihlanganisa naleyo nto mina. Angikwazi nje mina ukukhuluma mina. Ngishosha mina. Ngisinkwa mina ngiklabishi. Uyobe ngihlanganisaphi? Ngiyobe ngazeni mina? Ngiklabisha njalo Awu etshontsha. uyangidida-ke manje. Hayi, Ukhulumeke into eqondile ukuthi Wena zwana ukuthi uyeza umfana. Umfana wevini. Siyolayisha ngale. Siyaqoqa manje. Siyagoqa manje. Yangizwa? okay. Ya. Sesilayishile nomfana weveni mase siyahamba sonke. Uba ubani ubani unonke. Cha phela imini wena umfana weveni sihamba. Hayi khuleka ngami mina. Khuleke ngawe. Hayi khuleka ngami. Ithini into? Hayi angikaqedi mina. Nina nje niyahamba Oh. nina. Hayi. Yini? Eh, eh. Yabona nje asafika la sihamba sonke. Ngicabanga ngaqeda lento. Ungangiphazamisi. Asenze ngale ndlela ungakhathazeki ngami. Mina ngiyazi ngizokwenza kanjani mina. Akwazi. Ngicabangile lento. Yesu. Uzani, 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 uzani. Uluntu nje lapha. Siyasebenza ke manje. Kodwa- Awuyeke lokhu kutefa kwakho. Uyalithemba lecebo lakho? Yini yini engabheda lana? Yini esangabheda? Makathi awusisi wakho lona angakwazi ukuthi akulandela ekwakho kaGumede akubambe. Uyamazi unesihluku kanjani lo muntu? Ngichazele ukuthi wenzeni. Siyaqoqa. Nangu umfana usefikile weveni. Bamba bafo sambe. Ungangibambezeli ngempela. Sihamba nosofa la. Siqoqa yonke into ngifuna siye komile la endlini. Akangazi. Futhi ngicabange kahle manini. Qondani ngale kamereni lakhe. Nangoku. Nicosha kaxebeni imali uyifihla ngale kamereni ngiyamazi lo. Shonani khona. Mina ngizogada la ukuthi aqhamuke umuntu. Isikhathi asanele. Oy mama, eyami imali iyaphelela ngithi. Izophelela khululeka. Izophelela. Hayibo. Kuyahlalela yini? Kwenzakaleni la? Kwenzakaleni? Mncane. Utheni lo? Hayibo Jesu, hayibo ngeke uthi ngibheke izinto zami. Mncane. Kwenzakaleni lana? Ma. Wena nkulunkulu wami. Yini manje? Ene Basase konke ucwebe amaringi wami yonke into kaNkulunkulu wami bengitheni ngalesigebengu. mana. Mamncane ulimele. Ucabanga ukulimala kalo? Ucabanga ukulimala kalo? Kusho ukuthini manje? Ngifuna izinto zami wena. Hayibo ma. Kanjani boshiwe? Uyazi ukuthi sibiza kanjani? Uyazi ukuthi sibiza kanjani izinto Kodwa ma zamayithathe? uboshiwe. Ubezongishotha kanjani? Kodwa Nkulunkulu wami. Hayibo. Umqaqelo wakhuluma ngisheshise. Khuluma Ma- wena. Ma yini? Ulimele ma uma uma hayibo. Ucathi ngiyadlala yini? Ucathi ngiyadlala ngiyazifuna izinto zami. Ngicela izinto zami. Mncane. Kodwa ngimkhiphi uNkulunkulu wami. Kodwa ngimkhiphi lo lento enzama ngimkhiphi, angimkhiphi. Sesihlalise kahle. Myeke. Manje uzoma lapho ke engabe uyahamba uyofonela omakhelwane. Ngiyabuya. Jesu hayi ngeke. Into ngizokubamba